Ngibingelele abangcwele bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabingelela kwabangcwele ngegama lenkosi uJesu. Uma besembulelwe ukuthi kukhulu kangakanani ukubizwa ngoyimember yabangcwele. Ukuthi abangcwele kungaphezulu kweprotocol. Ukuthi ngibingelela obishopi, abavangeli njalo njalo. Mangithe ngibingelela abangcwele. Oh, ake ngingashumayeli ngeke ngiqale ke ngichaze khona mhlambe kuzoba no amen no better than this. Igama elithi abangcwele lisho the saints. Abantu abahlukaniselwe ukukhonza. Ngamanye amazwi uma wasindiswa kanti ushaya amanqindi noma ushaya induku noma ugwaza abantu. Uma sewusindisiwe uyaphuma kuleso sibalo ebesenza okunye. Bese kuthi izandla obokade ushaya ngazo abantu. Bese zahlukaniselwa ukuthi zibe yithuluzi lokuthi makhona umuntu ogulayo zibekwe aphile. Ivela lapho ke leyo ukuthi siyabingelela abangcwele ngegama lenkosi uJesu. Praise the Lord. Hayi angasho kahle athe ngimzama. Mangithi praise the Lord to wena shame the devil. Praise the Lord. Shame the devil. Praise the Lord. Shame the dead devil. Praise the Lord. Shame the devil. There is power in the name of Jesus. There is salvation in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. There is security in the name of Jesus. There is joy in the name of Jesus. There is prosperity in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Hallelujah. Ukuthi amen. Igama elithi amen lisho ukuvuma ukuthi kunjalo. Mangithi mina ngiyabingelela abangcwele uthi amen uthi siyavuma. Ngamanye amazwi asingehlulwa izangoma namathwasa mengabe shaya umhlahlo bese kusho abantu bethi siyavuma. Bese kuthi la kufanele thina sishaye siyavuma ongcono uthola ukuthi asiqondi. Hallelujah. Ake sithi amen. Ake sithi amen. Ake sithi phezulu kwaJesu. Phansi kwaSathana. Phezulu kwaJesu. Phansi kwaSathana. Phansi ngokwesaba. Phansi ngokuhleba. Phansi ngokukhohlakala. Phansi ngokusenzisa. Phezulu ngobungcwele. Phezulu ngobungcwele. Phezulu ngeqiniso enkonzweni. Phansi ngokudayisa ngeqiniso phansi. Phansi ngokwesaba. Phezulu ngokhobo. Praise the Lord. Siyabonga. Siyabonga. Hallelujah. Yo. Muhle uNkulunkulu. Asilandwanga
endaweni enhle salanda odakeni ngingakayi kude kakhulu bathandekayo ake sincome sifaka uphaphe legwalagwala kulabantwana ebemila besikhonza nibabonile. Well done bantu bami. Come up front. I want to pray for you. Come. Please come. Ngizoba necala. Ozanda ipulpit. Nkosi yami. Niyazi bangcwele abanye abantu abazi angithanda ukwamukelwa njengohusband kwami ngamangala. I'm not umfundisi lutho umngami akangithwala ekhanda njenganomfundisi ebandleni lasekhaya ngisho kwamkhize phela ungakwazi ukukhonza kwakho oqala noma kini bese uyovutha ebandleni hayi awukafiki khona kwami ngisho kuphi. I'm not a husband but I am a house band. Ngamanye amazwi le band eniyibona la iqale kuphi bayayazi abashawa isurprise. Hallelujah. Yabonisa ukuyindoda eright ke mawunjalo ungathi mawudance ebandleni umkakhe abheke phansi ngoba ayikwakho. Hawu sithi amen. Siyoshaya u20 maduze nje sihleli. Yeah bantu abami God bless you. Ngicela ibandla lime ngezinyawo. Babusangweni uphu babusangweni basabala awunange ngiyacela babuze ngaphambili. Wena uzothandaza kodwa singakayi lapho ngizonitshengisa ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini. Ngezwakala sondela baba uzoma lapha epulpit ngizokunika nje imizuzu embalwa nawe ukuzwe isibusiso sokuba la epulpit. Mana lapha ke baba ngaphambi kokubathandaza ngiqala siqale sifunde izwi nginesizathu. Uyazi kuyizenzo chapter 2 verse 39 only sithe sakhonza ekseni umoya ongcwele njengoba besisho usefakazile ukuthi siseke endaweni yethu yokukhonza besithi sisakhonza kube khona umyalezo oqhamuka la kubazalwane ngaphandle kowasepulpit. Yabona ke manje ngisho ngathi waseyavala le convention namhlanje kimi sengingabonga ngoba ngikubonile ngakuzwa lokhu uNkulunkulu abekade ekubeke kimi. Ngicela uAndiswa asuke kule team ekhona eze nje ngala yena athi qikelele Andiswa Mthembu. Yes, come forward. No ngekusho lutho mntanami khuluma mina. Lo mntwana unikwe i-prophetic ministry. Angimprofeti njengalabo abanye abambe prophet abantu. Sithe sikhonza la weza kimi after i-morning service. Wayesebeka ukuthi uNkulunkulu uthi makaxwayisa ibandla ngoba lifika la lizomkhonza uthola ukuthi alisamkhonza limdumisi. Sibizelwe ukuzomkhonza uthola ukuthi ibandla limdumisi. Uthi uNkulunkulu mani ifika la bazalwane mnikeni udumo. Ayikho enye into ayidinga kithi udinga ukunikezwa udumo. Esho ngalomntwana omncane. Now the reason kusho mina kanje uthemesho kanjalo ngoba ngifikela njenganesithunywa ngase ngithi lo myalezo ake ngimbize sibe nabefundisi bendawo njengoba ngimi la kufanele ngabe ngomunye wabo
ozolekelela lo mntwana omi kwiside lika Samuel, ngoba uSamuel wani kumyalezo kwawukuthi mncane uyamsinda, wazithola ke nawo eseya kuEli. Mina ke la ngingomunye walabadoda asebenza kulesi sifunda, nginikwe iwo ilungelo lokuthi nceku ngenxa yokuthi umntwana usemncane angasuke abe nayo lento yokusindwa uma ngabe kusho yena. Lokhu ke ngikusho la umyalezo uNkulunkulu awukhulume ngaye. Ba confirm abefundisi noba bebekhona lapha egumbini, ngoba safundiswa kanjalo bazalwane. Awufiki endaweni bekhona befundisi abamaziyo umzalwane bese kuba wena osewuphethe izinhlambuluko zakhe, sewenza yonke into awumazi. Batheke abamaziyo lo mntwana uyakhonza. Lokhu uNkulunkulu akhuluma ngaye kuzolikhuthaza ibandla futhi kuyaxwayisa, kuyadlula ukuthi kungeze ebandleni. Ubaba ke uSangweni uzosibongela lesi siprofeto esigcwaliswa izwi ukuthi kunesethembiso esinikwe sona, akusona sethu sodwa kodwa nabantwana bethu. Ubani bezofunda izenzo bazalwane, yonke into yethu idlule ezweni. Zenzo chapter 2 verse number 39, please quickly. Mnikeni umbhobho ukuze kuzwakale ku-TV bazalwane. Nangu ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Aphinda thandazele nabo labantwana ukuthi lokho abakwenzayo kuqhubeke. Niyababona bancane kanjani? Engathi ngingabafaka nje. Amen. Angisho ukuthi ngihambe nabo, engathi ngingabafaka nje la bengezocisha khona, bezohlala be-activated. Baba Sangweni. Nkosi uNkulunkulu Baba, nini imandla onke, ungcwele wena, uNkulunkulu oneqiniso, uNkulunkulu ozivezayo kubantwana bakho abakhonza ngokuphelele, uNkulunkulu ongabashiyi abakho abahlala kuwe. Baba wethu ongcwele nantambama siyabonga ukuthi usewuye la uNkulunkulu wehamba nabantwana bakwaIsrayeli. Usenguye uNkulunkulu ovelayo Nkosi, noprofeti ovelayo Nkosi kubaprofeti bakho. Baba wethu ongcwele siyakhumbula ukuthi Nkosi wahamba noDavide ababembiza njengomfana obomvana, kodwa Nkosi wena wamenza isixazululo sempi yakwaIsrayeli. Wamenza Nkosi umnqobi, wamnqoba uGoliathi ize emncane ebomvana. Lokho Nkosi akakwenzanga ngoba wayinamandla noma Nkosi wayinamacebo amakhulu kunabanye, kodwa Nkosi wena wampha Nkosi Nkosi lawo mandla. Wamveza Baba wethu ongcwele ukuthi wena umenzile. Wamenza Nkosi woba umuntu wenhliziyo yakho, womuntu Nkosi ovikelayo, njengoba Nkosi ehlala nasendle elusa Nkosi elahliwe. Sithi Baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi namanje Nkosi usekhona, uNkulunkulu ongakhethi nababomvana, nasebethe ukukhulakhula Baba wethu ongcwele into zakhe engcwele uyayishiya kubo, ngoba Baba wethu ongcwele akukho okwenzayo lingekho icebo phakathi kwaleyo nto. Ulibonile Nkosi leli bandla laSolundi ukuthi Nkosi kuyafaneleka ukuthi nalo liboniswe, ulivezele Nkosi ukuthi uyahlala kunanoma ubani, awukhethi isikhundla samuntu, awukhethi iminyaka, kodwa Nkosi wena uyababona bakho, ufuna ukuthi ukhulume ngabo. Siyabonga ke Baba wethu ongcwele namanje Baba wethu omhle, nanti ibandla Nkosi limile uthi Baba wethu ongcwele ezwini lakho masibakhulise Nkosi ngendlela kuba yeyabo ngisho sebekhulile bangasuki kuyo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nasekuseni siyathandaza Baba wethu ongcwele, mgcinele umntwana Nkosi, uhambe naye njalo, ubeke kuyena Nkosi izinto zakho ezihle njengoba Nkosi usuqalile kuyibeka.
Siyakwethemba Nkosi akekho omunye esingakhuluma naye uwe uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu uhamba nathi ikhathi zonke. Siyabonga baba wethu ongcwele abantwana kade benza Nkosi umcimbi omuhle. Nkosi kubabeke kuwo bokuthi basijabulise namhlanje. Baba wethu ongcwele lokhu ukuhlangana kwabo bebengeke bekwenze wena ungekho phakathi kubo. Ungenile Nkosi wehlisa umoya wakho oyingcwele ukuthi bekhona ukuzwana. Nkosi abangangabo isikhathi esiningi bayibona behlakaniphile, beyibona Nkosi bona bazi kangcono kunabanye. Into yabo Nkosi noma ngabe inhle kodwa ingenzeki. Kodwa laba Nkosi abalapha phambi kwethu namhlanje wena Nkosi wehlisilile iglu yothando. Wehlisa Nkosi iglu yokuthi bezwane Nkosi benze into eyodwa enhle efanayo. Lokhu Nkosi okuwuphawu nasebandleni ukuthi ibandla uma lihlangene lizwana kuningi esingakuzuza kuwe ngoba wena uNkulunkulu ohlala endumisweni yabantwana bakhe. Uthi Nkosi uma indumiso thina sikudumise yenyuka, wena wehlisa Nkosi ibusiso. Siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi nantambama ibusiso siyayibona. Okusho ukuthi Nkosi senza kahle, ibandla lakho Nkosi lenza kahle. Abantwana Nkosi abalapha phakathi kwalendlu bahlangene Nkosi ngemthandazo yabazali, thandazo yebandla Nkosi okuyiyona yenza ukuthi babe lesimo abakuso. Njengoba Nkosi sibancoma, sincoma bona kakhulu, bona abalalelile Nkosi benza izwi lakho. Sincoma wena mdali wezulu nomhlaba ukuthi uyasikhombisa Nkosi amandla akho, sikhombisa uthando, uyasikhombisa baba wethu ongcwele ukuthi konke okungena embusweni wakho kungena ngoba Nkosi kunothando kuwe. Siyabonga baba wethu omhle bagcine namanje baba wethu ongcwele beqhubeka bekhula. Hlale kubo Nkosi lokhu ubuhle ababenza bangasuki kubo. Ilokho baba wethu ongcwele sikhulekelayo egameni elihle mfowethu Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga ke ningabuyela phansi bantu bami, niqhubeke nokukhonza uNkulunkulu uzonibusisa kakhulu usuku nosuku. Yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla, yebo malibonga igama lenkosi. Ngicela sifunde izwi lenkosi ngokuka John chapter 1 verse 29. Ake siqale lapho nje. Igama elithi Jesu, Jesu, Ngangomuso wabona uJesu eza kuye, wathi bheka,
iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Ayibonge Nkosi. Liphilile izwi lakho somandla. Liphilile izwi lakho. Nantambama siyakuhlalela uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukuze wena ukhulume inhliziyo yakho phakathi kwethu. Senze ukusho kwezwi lakho. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Uvule indlebe yethu yakomoya ukulalela nokulalela ukusho kwezwi lakho. Imbatha umgcotshwa wakho nangalesi sikhathi Baba wethu onamandla wonke uthulule kithi inhliziyo yakho. Siphume kule ndawo sidumisa. Sibonga iNkosi yenkazimulo. Yona yodwa ekhuluma okuphilileyo. Sikunika udumo ntambama ngameni lika Kristu Jesu Inkosi. Amen. Makabonga uJesu. Izolo sihlukane sisesibayeni. uNkulunkulu engene esibayeni sokuqala. Ningakhohlwa masikhumbuzane sibheka the lamb, the Passover lamb. Lapha ya esibayeni sokuqala uNkulunkulu ungena esibayeni ngomlomo kaMoses. Moses khuluma kuyo yonke inhlangano kaIsrayeli ukuba kube ilowo nalowo azithabathele yena iwundlu. Akekho thathela omunye. Uma lokho nje singakubheka kukodwa ngizama ukuthi Nkosi yami ningixolele ngicela i-technical team lapha ikhumbule le microphone le ingapha makungenza ukuthi niyayifuna ila nje i-reserve. Now kule sibaya sokuqala kuthathwe iwundlu kwathiwa yilowo nalowo makazithabathele. Amen. Kule sibaya sokuqala kwathiwa akuthabathwe iwundlu elingenasici ngaphambi kokuba lihambe liyonikelwa liyeladlula kuyisisefo labhekwa ukuthi likulungele yini bengathathwa noma yini kodwa kwathathwa enhlolisisiwe ngoba into kaNkulunkulu ayigcini ngokuhlola ihamba nempambosi yokwenziwa neyokwenzisa neyokwenzisisa kuyahlolisiswa bese kubonakala ukuthi kuyaqualifya yini leyo ndlu ke lithathwa bese kuzothiwa alihlatshwe maqedwe ukuhlatshwa bese kuthiwa akuthathwe igazi lalo bangalidli bese liyakobhecwa lapha obondeni kunesizathu ukuze kuthi makufika umbhobhisi kuthiwa ke igazi liyakuba uphawu lokuthi la kulomnyango nophawu angabe kusabulawa umuntu ngoba kukhona igazi eselichithekile ngempela yathi mayifika ingelosi yabona igazi lapha emiqadini yadlula ngoba nazo ziyalalela uyeke leze zawa zangalalela
ngempela mayibona uphawu legazi ayizange imoshe ngoba inkulu indaba inegazi. Ngithaye kwiTestament elidala lifihle iTestament elisha. Ngathi elisha lambula iTestament elidala. Inkosi mayibonge. Now ingelosi ke beyizodlula ezindlini zabantwana bakaIsrayeli. Yini iphasika? Yini iphasika? Yini engelona iphasika? Kufanele sazi bazalwane, yazi yahlupha indaba yokungazi. Ngafundizwe mina ngathola indawo izwi lithi uNkulunkulu wazidlulisa wayidlulisa izikhathi zokungazi, kodwa kithina ukukhuluma kithi ngendodana yakhe uJesu Kristu. Ingozi indaba ye-ignorance, ukungazi. Aw amen. Now isibaya sokuqala sibona iwundlu lithathwa kwizibaya zabantwana bakaIsrayeli ukuze kuthathwe igazi lalo liye kobhecwa lapha eminyangweni ukuze basinde. Now yini iphasika? Iphasika bazalwane kuhlanganiswe nje okubili kuphuma igama elithi Passover. Pass. Ubani ofundisa English esikoleni? Uzosebenza ke manje. And the opposite belief aba bafundisa English esikoleni. Stand up please. Ngizokhomba umoya uzongitshena nje ukuthi wena uyacasha lapha. Any teacher ke ongayifundisa English ngifuna sizosebenza bakithi. Awusho umsebenzi yonke imihla. Awuzosebenza ngoba nako kuzohamba inyunyana phambili. Izani aw. Niyasaba sesikhulumeka ngaka ngefear. Haw amen. Bakhombeni phela. Ngoba bafuna ukukhonjwa. Afrikaans? No, uthisha ka retire ufana nomfundisi. Sondela baba. Sondela la ngaphambili. Awuzotolika nje. Into esihluphayo ningathuki okwenza instruction obona. Mina ngibanga na inkinga yointerpreter eVetbank. One reason. Angitolikanga lokuthandwa yibo, ngatolika lokho engikuzwile. Yeah, simple. Engakuzwa ngitoliki. Simple. Hayibo, kuthiwa umuntu akakhonze ngokwesilinganiso. Musu kufuna ukulingisa wena lezingane lezi zama models. Yabo lezingane lezi ezingale kuMalta zizokuhleka. Thina sithi God loved the world. It is on a guard. So awukwazi ukuphika nengane umdala. Right. Passover. Igama Passover lihlanganisa izinto ezimbili. Pass is equal to pass. Angithi ayikhumbula leyo baba ukuthi kunesenzo nebizo ne. Yayizwa lonto. Uthi sesisidwe baba angimxole uthi sesisidwe isikhathi. Khuleka baba. Hayi khuleka izibalo sinesingisi nazo. Kodwa ngakuxolela. Bazalwana sihambeni sonke. Ayikho into enzima la. Ngifuna sibone ukuze ungadideki. Ngezwakala. Ngoba ukudideka uJesu spent about 3 years ehlalisa phansi abafundi. Ngezwakala. Ukuze bathi mase bekhuluma bem-interpret engasekho bangaphaki iphalishi. Hello? Bangashayi uyazi elinzima. Igama Passover lihlanganise isenzo which is pass. Nikhona. Then lokho kwesibili kukhona lezi zinto thina sasifunda kuthiwa undaweni. Gezwa kwena. Ngamanye amazwi kuhlanganiswe upass which is isenzo verb. Gezwakala? Kwahlangana ne undaweni le bekubizwa ngani undaweni? Ithi intoni? Ngifuna ukuzwa uthi nisho konani. All right. Kune verb plus undaweni okuyi preposition.
a preposition ikuphi lento isendaweni ba hansi thathe Jesu ngithathe ungibeke endaweni ba angifuni ukuhlala phansi la ngibeke it's a verb past plus a preposition over. Pass. Dlula. Uphi. There is a question. This, the angel, lompopis, bezodlula phi. Umpopis wadlula ezindlini zika Israel. Wahlangana negazi. Waphinda emva kwalokho. Uma edlula umpopis, the angel of the Lord has to pass kwi-doorpost yama-Israel. But uma sesizobheka Passover, sure, the second lamb, isibaya sokuqala bekuyisibaya sabantwana baka-Israyeli la kuthathwe khona iwundlu. But the second crawl, lesisibaya sesibili akusayiwa manje esibayeni sika Israel. Kodwa uNkulunkulu waya esibayeni sakhe. Wasiyeke sama Israyeli isibaya waya kwesakhe wathi uyabheka ayikho iwundlu elihamba ngezinyawo ezine kodwa kwesakhe kunewundlu elinezinyawo ezimbili. Wabuya nalewundlu wathi ke nawo ukuze kugcwaliseke iphasika ngoba alikwazi ukugcwaliseka makuthiwa the umpopis has to pass through or pass at adlule okhothameni. uJesu ke yena kuthiwa ube i-pass over lamb ephelelisa umsebenzi wegazi ngokwe-Leviticus priesthood. I-Leviticus priesthood bengasivumeli ukuthi singake sime nje kwala endlini engcwele. Uyazi imithetho inzima kabi. Ithi bawuzalelwe ekhaya bongafanele uhlangane nabantu. Ubizwa ngamagama amaningi. Kungcono naleli lithi umlanjwana. Khona libhlungu. Othi mawuliza umuntu ekubiza ngalo uzibona ukuthi awubelongi kule family. Kuyisibaya sesibili sikaNkulunkulu akuzange kulandwe imvu eneinyawo ezine. Kodwa kwathathwa enezinyawo ezimbili. Futhi uNkulunkulu wathi mengabe eyakonikela wanikela ngo the best wakhe. Yo ukuphelelisa inkonzo yokuthi mawunikela msukunikela ngeyichide. Khona abazalwane engikhuluma nabo today. Akufanele mawunikela unikele ngomnikelo oqhugayo. Uthi ngoba nakubone einkomweni zakho khona eqhugayo nombendeni bese uyichithele ebandleni ayibukhari weconvention. Mawunikela take the best. Yabona ke inyama manje sokucathi ngikhulumela wami umnikela anginamnikele nguzele la ngizoshumayela. Kuyazenzekela lokho kuba la ekhaya safundisa ukunikela sidinga ukutshena umuntu. Futhi into emnandi uma eseqala ukusitshenta sinikele kanjani simnikelele kanjani simhlalisa phansi. Unless ke khona obaba lapha.
uma sekukhona baba inkonzo abangasakhuzi vuka Deborah ayangibusisa le yankosikazi yasukuma yangathandazela ngisho embhedeni kwakhona abantu abathandazela kuma double bed aze abe nezimbobo wasukuma uDeborah wayohlala esundwini meaning userious ngomthandazo khona izinto ngeke uyikhulume mawungahlala esundwini olumthandazo uthandazela embhedeni uzibe nembobo ube isikephe ngoba uthandazela ku ngeke labantu balesikhathi uprofete kubo mawusathandazela embhedeni wathi wavuka Deborah abehluleli bayekile ukuhlulela sebeyanqetheza sebeya compromise vuka Deborah wavuka uDeborah wasuka ku double bed washona esundwini indawo esabekayo ngoba nenyoka ungayithola abantu abathandazayo abanandaba noma indawo inenyoka yomphakathi wendawo ngoba bayathandaza bathandaza kuphuma inyoka ngoba bayathandaza kuphuma inyoka umthandazo okhipha inyoka yebandla iyeneminyaka khona amabandla nenyoka ezingathintwa ngiyayithinta mina ngegama lika Jesu ngiyayithinta kwala sebengitshenile uthi hayibo soyinyakazisa le yabona umfundisi usibani ahlalanga kulela bandla ethinta le angithayi nangakhula kwaZulu kuthiwa awumbiwa ndawonye uma nginaleyo background othi awumbiwa ndawonye nginale background yokuthi ukusina kwamagoso akufani angizothusa ukuthi yena wayephethe ugcobo lika Saul elithi David uyingane lo muntu wakhuliswa ngempi kwasekudalweni ngeke umenze lutho webabo uma ugcotshiwe into ekuthiwa uvalo la kuthiwa khona uamen akasekho uthi ndinika amehlo ndikhangele phezulu mina ngibone ngaphansi kwesandla sakhe uyasuka emehlweni abantu uye ngalo kwe-ceiling board bese uvula la uvale la uthi lapho engiholela khona uma uDeborah esekasundwini kwafika imessage ethi hey hamba uyobheka uBarak noma sebephelile abehluleli hamba uye kuBarak vele umuntu wesifazana akanako into eza ngaye kuvele kuthiwe nje ayisuka abesifazane banakwa kuphela mangabe sekhishwa ishuku ngiyakutshena lento ngeke uyizwe kwenye indawo banakwa ngoba sekhipha ishuku kuyimanqena ngoba yini sididwa ilama Paul's epistle abizwa ngathi Paul's problematic script 1 Corinthians chapter 14 le verse ethi abesifazana abavunyelwa ukuthi bakhulume ebandleni abanye abantu ngobuncane ngokunqondeka kwengqondo bacabanga ukuthi lokho kusho ukuthi abantu besifazana omama whoever bamathuluzi abantu nje bokuthi bayiqoqe ihambe enyaweni zabapostoli kuphela ayikho into abangayenza enkonzweni namhlanje ngizothi inkosi ayivula ingube enamanzi abandayo vuka Deborah yazi iBhayibheli liyangibusisa mina lithi kwafika umshumayeli kwafika upastor eappointiwe ogama lakhe kuthiwa Apollo wa appointelwe ebandleni elinabesifazane
abale kwezikamoya banayo i-credential ukuthi babefundisa abagcotshwanga bekho ngisho ekommitini kodwa uPriscilla ake nithi Jesus awu engathi ngathola uPriscilla before sihlukana abazoma baphaya endlini kaNkulunkulu webangcwele uthe umbhalo uma amanyala ema endawana engcwele ofundayo azi ukuthi kuphela kusondele makungena amanyala prophetha ngawo uDaniel endaweni engcwele ofundayo bokwazi ukuthi kuphela kusondele. Now nansi indaba kule Phasika ke lokuqala elibizwa ngokuthi umkhosi thatha udlu igazi libe uphawu ngizodlula pass over akusho ukuthi pass under kwisibaya sesibili uNkulunkulu wangena esibayeni sakhe wavuka noJesu indodana yakhe sona uJesu kuthiwa wahlela kweziphansi. The second lamb had to pass over the dead. Wafika kwalabafileyo. Ungathi ngiyambona uJesu ethi ngiyinkosi nami. Akhona amakhosi nakwaZulu akhotheme. Ngathi ngiyambona ezothi mashikizelela sengifikile. Ungathi ngiyambona ethi nawe andula nkomo kuba silahlekile siyohla umndebe kaSoshanga mashikizela omnyama oshikizela oshimpi yakhondini sengifikile nami ngiyinkosi ngizodlula khona abantu engasafanele basatshiswe ukufa ngoba ingozi ukuthi ungumKristu usatshiswe ukufa. Ugcina usunamavesi akho ongazi afundwaphi hayi zonke indlela yethu lo ukhomba ukufa ukufa indlela asinayikhuluma into ekhulunywa abantu abangalazizo abangasindiswanga ukusindisa kuthiwa ukufinyelela ekulazini ini ungathi ususindisiwe ukhombe ukufa uthi indlela ebekhona uJesu oyindlela. Uthola umuntu usindisiwe sezwaba nesikhundla mdala enkonzweni mase fakaza kukhona ohambile athi ukufa indlela yethu sonke le ngoba ujoyina abantu abangakhona ukufa kuyona indlela ukufa isitha ekufanele sichithwe ukufa akufanele sesatshiswe ngokufa unless awusindiswanga kuzofa kabili kodwa usindisiwe kofa kube kanye hayi yena kofa umzimba ungene enhlabathini umoya wakhe wenyuke khona amahlathi adinga ukugawula ukufa isitha kuthiwa sazochithwa. Now uJesu waba yilembu elithi pass over ukufa wafika ethuneni wavuka. uJesu was a qualified lamb of God. He was without blemish. uJesu wenza abantu abadisqualified baba qualified. We were foreigners irrelated to Israel. We were foreigners to be poor. We were strangers. Sasingabokulahlwa ake ngisho nje ngolimi oluqinile sasibizwa ngezinja just like the name Caleb. We were Calebs. Sasingo Caleb
wasilahlwa wasixosha uJesu wasixosha soHokeleb abantu abanandwe begqoka ibhesha America kuthiwa siyilwane eAfrika wafika uJesu eAfrika wathi mefika wathi Afrika ngiyakhumbula uSimon engithwalela isiphambano sephelile amandla ngeke ke wena Afrika kuloke kwathiwa uhlala namabhubesi ngizofika wasilanda athi uPaul mebhale bhalela ibandla laseEfesu athi nina nanifile ngesiphambeko uniphilisile nani ebenifile kubala nabesifazane wafika uman of God uApollo wathi mefika washumayela bamfaka esikalweni oh mama bathi mabemfaka uPriscilla wasukuma ngaphansi kogcobo sanibona ngisho ngolimi lasekhaya sanibonana niyaphila kodwa ngempela wasukuma uPriscilla wangalindi odethi qalwa kobaba hayi ngoba kubi ephushwa idunamis leligama dunamis lisho supernatural power amandla angacontroleki ngisho ngathi uyamvimba akavimbeki uPriscilla wamozwa uApollo ukuthi ushaye eceleni akahlabe esikhonkosini kanti isiZulu sithi kufanele inkomo uyihlabe esikhonkosini ujamlodi noma ngabe ilunda lingakanani kodwa kudinga ukuthi usazi isikhonkosi wathi uPriscilla lo mshumayeli lo hi brother awuthi ukhuphuka kancane le ndawo okuyo labantu laba okubo abasadingi nawo ukugcwala okanye wena musu ukugcwala ibona kufanele babe kwi level yokugcwala wena phuphuma chichima ngiyanibona nje ukuthi aningangizwa uApollo weza ne message elingana neaudience niyabaza abashumayela abanjalo mayifike ebandleni abese omama bamhonorishe bamhloniphe bathi nceke inkosi awusikhonze khona omama abadala ngisho nakuma wakhe afika afaka izandla emaphaketheni angithi phela wezwa untanga yakhe bethi man of God manje ukubazali bakhe mefika ndethi bo mama ngicela nifunde nanti izwi balekalana inkanuko zobusha Apollo usho kubazali bakhe uApollo uyambo kufanele ngabe uza necup run it over uza ne message yayizwa nokho uyasazi isinkwa singavuthwanga uyasenze njani okokuqala nje ngoba sixovwanga kulokhali manje mase sizophakwa mase sithi siyapheka usizwa lapha sithi sigquma lapha ebhodweni silwa nokuthi umlilo ungene kusona ngoba sixovwanga kahle sokwenzani ke wena mawususifaka eswini sisalwa nebhodwe ke wathi uPriscilla nceke yenkosi wangamphoqa abambe imeeting waya kuye wahlala naye phansi wathi lalela ngiyakubona ugcotshiwe impela angithathi lutho kuloko kodwa laba bantu istaff ukudla banika kona akulingani nabo khona imenu yabantwana makhona abantwana noma ngabe ngigcotshwe kanjani lamagama aqinile asindayo noma ekhona eBhayibhelini njengoma Hebrew 13 verse 4 awukwazi ukuvele nje kancane kancane wena khona izingane fe ho bese uthi Jesus ontanga yakho bathi come on uphuma umuntu ebuhlaza
wathi lalela uPriscilla umuntu wesifazane wathi inceke yenkosi ngokukhulu ukuzithoba uyamakha kuyezwakala ngoba egcotshiwe. hello now uma ngabe sesiphuma sigoduka Kunale ndawo ethi uJesu njengoba ethe pass over dead. Mafika amangcwabeni khona imizimba eyavuka. Kodwa isikhathi sasingakafiki. Kahle kahle uJesu yonke Old Testament iphelelisiwe kuye. Khona abantu abazosibuza kungani singaligcini isabatha. unayo impendulo uJesu inkosi yesabatha ozama singene ebukhoneni benkosi woza ozama singene ebukhoneni benkosi. wathi mengabe efika wafika ne-message ezolanda okulahlekile isela selifikile wafika uJesu wathi noma beningokhelebha izinja niyamkhumbula ezothi kulo wayesifazana wasekhana memcela ukuthi ayolapha indodakazi yakhe wathi wesifazana sawukhohliwe ngithi wawukhelebha wathi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeze okhelebha wathi ngoba uyabekezela umuntu wesifazane uyabekezela umama ukabekezele elekene nemithungo indoda ivutha phakathi enkonzweni ikade imkhahlele ekhaya athula ngasho athi yonke into ihamba kahle wathi umama noma ngukhelebha ngicela imvuthuluka angisafuni nesinkwa ngicela imvuthuluka give me crumbs imvuthuluka ewetafuleni lezicebi zidla ngicela imvuthuluka sanibonani uJesu hayi ngoba wayekusho lokho ngoba emzondo uJesu kunento ayeyibona engakayikhulumi ukukholwa ukwenze njani wathi angasho njalo ukuthi nezinjana ngibelonga kwinjana. I'm not even a dog. I'm not a Caleb who can bark. I am just a little dog, a puppy, but I deserve crumbs. Wathi uJesu ngisho kwaIsrael la bequalifya khona ukuthi bangathatha bathole izinkwa wemntu wesifazane ukukholwa kwakho kukhulu angikaze ngibone nakwaIsrael lalela ke angizoya kwakho kodwa ukukholwa kwakho sekuwenzile umsebenzi indodakazi yakho izophila kuthiwa kwathi makubheka iwash I think it was 20-5 wangakhona twice in the same time ngoba lo mama waseKhanana waya kwigama eli-right khona abantu abanezinyanga zabo ekuthiwa lo umanye iphunga lo akasibheki lesi sifo inyanga umanye iphunga bahamba bazalwane baye enyangeni kodwa nathi sinenyange kulu ekho nada leyo nyanga mntakababa yiyo lekwenza ukuthi noma induku ikhona ukukusupporta kodwa ukhona ukuthi ikhona ayibonakala iphethe ikhwama ngoba iphethe izwi eyasemhlabeni inyanga ihamba iphethe ikhwama kodwa yasezwini iphethe izwi. Haleluya. Eyasezwini mayishawa kubheduka umzimba wayo kuphuma impiliso
lenyanga enguJesu mayishawa ngenkathi shawa kuthiwa cancer you are healed ngenkathi shawa estrapwa shukela you are healed ngenkathi shawa arthritis you are healed ngenkathi shawa high blood you are healed ngenkathi shawa TB is gone ngenkathi shawa isifo sofuba was gone kholwa unenyanga enkulu yabe seyifaka iprescription yayisilda ngoRomans kwaba seRoma 8 verse number 11 kwathiwa umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini yena lo moya uzophilisa i-AIDS aphilise ushukela aphilise cancer ngayo umoya wakhe ohlala kini wabangcwele ngenkathi uJesu eshawa saphila thina haleluya noma kubuhlungu kangakanani into hamba nayo iminyaka kodwa uJesu wayibethele esiphambanweni pass over akasithi pass over unenkinga pass unento ehluphayo pass over it newundlu haleluya lephasika ngeke sizehlukane bengekho abazalwane amabhizinisi abo azorestore ngeke sihlukane la bengaphiliswanga abantu abayidiagnose odokotela never be discouraged ngemessage ethi oyidiagnose odokotela wenza umsebenzi wakhe wena ubelongi kodokotela msuqathwa amandla ukuthi udokotela wadiagnosani bamba i-prescription bamba i-diagnosis yasezwini ethi wena ngomoya ovusa uJesu kwabafileyo uyophilisa nawe kwiZaga chapter 22 uverse 4 wakhona uthi akaselifunde sorry qala kwiZaga 4 verse 22 phuthuma engathi ngafunda uzokhuluma ngeKing James ngoba ikhuluma ngokuthi izwi likaNkulunkulu lomuthi njengoba abantu beyithanda kangaka imithi yezinyanga Proverbs chapter 4 verse 22 nanso ke ngiyayithanda le nansi le ngokuba kungukuphila kwabafumanayo nempilo yomzimba wonke wabo makungachezuke emehlweni akho ukugcine phakathi kwenhliziyo yakho ndodana yami lalela amazwi ami ubeka indlebe yakho kukho ukukhuluma kwami amen uyazi abantu abavamise ukushawa istroke abantu othola ukuthi babanjwa uvalo ndodana yami lalela amazwi ami amen izwi malifika liqunga isibindi imali ayikho mhlambe ningcono nina ungangiboni ngishumayela la nje ngiyayazi lento engikhuluma ngayo ngezwakala sanibonani angikhulumi ngento engingayazi ngiyayazi ngihlale ebandeni for 4 weeks inkosikazi egula emzimbeni masiya kodokotela bakhuluma into yabo i-message of discouragement bayibeka ngathi sicela ithuba siyothandaza sicela nathi ukuyoreporta to our physician ibalsam
alikho Assemblies of God na ibalsam alisekho yini kwaBhengu pho ayisaphiliswa ngani ayipheleliswa ngani impilo yethu sasivele sitshena udokotela bese siyathuka sigcine sithi inyanga enkulu ikhona ngoba kuthandazelwa abagulayo kodwa singakukholwa sanibonani kanti uJesu eshawa saphiliswa enye into eyenzekile yile yokuthi kubuyiselwe kuvuselelwe ukukholwa kwethu yini ukukholwa awudingi ukuze ubone my brother God uNkulunkulu will give you a speech Praise the in the Lord. name of Jesus. Amen. Amen. God will touch your tongue. Amen. uNkulunkulu uyazi ukuthi speech sakho sizoba clear nini Amen. Jesus. don't worry ukuthi when ngicela ukukhuluma la Amen. ngicela ukukhuluma la yazi inkinga yethi kuphi njengoba ngithi umfowethu ngizokuthandazela mfowethu hayi ngoba ungakholwa lo msalwana ave khonza ukukhonza ngomoya nangeqiniso and indlela akhonza ngayo ngiyanitshena nginibuza noma ngobe angisekho ngikwenye indawo kodwa leku kuzokwenzeka ngoba uyakholwa uyakhonza Amen. lalelani niyazi intoni edisturb icebo likaNkuluNkulu ukuthi njengoba ngisho khona abathi kadakho wazalwe nje bonke labo bantu abanaleyo ngqondo they need to keep quiet bangasho nokuthi amen abantu abangabazayo makuthiwa uNkulunkulu uzokwenza amaqili lawo futhi ufuna athula ngahlabele naleli culo lithi hayi sikukuthi izwi lakhe sele dlula engathi singabadonsa ngeiketi noma ngamasudu abo bahlale phansi bahlabelela into abangayikholwa Jesus. uzokwenza masethe uNkulunkulu ye uzokwenza baqale bathi nini sinenkinga yabantu abathi nini ake siphendule lo mbuzo ngokusheshsha ukuthi mose ukujaha ukwazi ukuthi nini it's none of your business kodwa uzokwenza uNkulunkulu Izenzo chapter 1 verse number 6 funda please ngiyacela mzukulu Izenzo chapter 1 verse 6 Ukuba aqonde izaga nezimfihlakalo namazwi abahlakaniphileyo nezimfumbe zabo. ngicela no verse number 4 wezenzo Izenzo 1 verse 4 Nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha nezinsizwa ukwazi namasu. sorry Izenzo 1 lesi Yebo. qhubeka Engedle. Ukuba aqonde izaga nezimfihlakalo namazwi abahlakaniphileyo nezimfumbe zabo. yeah Ukumesaba uJehova kukuqala kokuhlakanipha. thank you Amen. Izenzo chapter 1 Sorry mfundi. ngicela Izenzo chapter 1 emzunkulu kade efunda bakithi mshintsheni Chapter 1 verse 4 Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuke eJerusalem kodwa nihlalele isithembiso sikayise nasizwa ngalo. yes Ngokuba uJohani wayebhabhadisa ngamanzi kepha nina nizakubhabhadiswa ngomoya ongcwele ningakadluli izinsuku eziningi. verse 6 Khona labo ababebuthene bambuza bathi Nkosi usawubuyisela umbuso kuIsrayeli ngalesikhathi na. isizathu esidala ba complain aba understand ukuthi uJesu uthini methi bazokwamkela amandla kezokala
Amen. uJesu ekhuluma ngepower bacabanga bona a political power. Why? Bebecindezelwe iRoman Empire. Amen. Ngezwakala Amen. umbuso wamaRoma bobacindezele kabuhlungu manje mekhuluma ngamandla uJesu bacabanga ukuthi hawu amandla hawathu uthi uJesu angikhulumi ngepolitical power kodwa ngikhuluma ngedunamis. Idunamis amandla azothi mefika agcwalisa isiprofeto sika Joel chapter 2 ukuthi ngisho amadodana namadodakazi kufanele aprofete angazi ayophakamiswa emishini amantombazana engaprofeti. Prophet ukuze ubone ukuluva mengabe ezokurobha. Abasha babona imbono. Uthi uJesu nokwamekeliswa amandla. Yebo sis. Verse 6. Verse 6. Khona labo ababebuthene bambuza bathi, Nkosi, usabuyisela umbuso kuIsrael ngalesikhathi na? Bona bacabanga ngepolitical power ukuthi iza kubo iyasuka eMaromeni. Kumbuso wamaRoma. Yebo. Wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi isikhathi. Bangcwele lundi kwadi nama section wonke ama sub-region akona kwethu ukwazi ukuthi uzokwenza nini. Kholwa methe uzokwenza. Amen. Futhi mase ugraduateile ekholweni uvela ubonge engakabona ungakakubona uvela ubonge. Amen. Glory to Jesus. Jesus. Uzokwenza ngoba ngenkathi uJesu efa wavula ngisho ithuba lokuphila, wavusa abantu ekufeni physical, abanye bavuka ekufeni baphila spiritual. Now uJohn usebona iwundlu eliphuma esibayeni sikaNkulunkulu. Anazi uNkulunkulu umlimi. John chapter 15. I am the vine. I am the true vine. Ngingumvino wona. Ubaba, can you imagine uNkulunkulu onensimi ezulwini? Insimi yasezulwini ikhipha isinkwa esingenayo yeast. Ibakery yangali ikhipha isinkwa. Kwa-Israyeli kwehla imana bathi bayidla ama-Israyeli athi meqeda ukidla afa. Bese kuqhamuka isinkwa siphuma efam ebakery yasezulwini sizothi mina ngiyisinkwa sokuphila kuno-Alban, kuno-Blue Ribbon, kuno-Sasco. Mina I am the bread of life. Athodla inyama yami ufanele ukuhlala kimi, ohlanganyela nami emzimbeni wami akakahlale eduze kwami eceleni, akahlale kimi, ophuza lesi sitsha sisivumelwano esisha akahlale kimi nami kuye. Abesezothi kuJohn chapter 21 ngoba mina no kuJohn chapter 17 athi mina noBaba simunye. Ngithandazela ukuthi mase ngihambe emhlabeni nani nina bakwaZulu niyeke ukwebhana, nina boNaomi noRuth nibanga indaba yokuthwala nokuthi wena awusazigeza inyawo zomkhwenya niyaphendula ugqoka ingubo ezilight eziveza umzimba bathi omakoti sakhathalile ezalikwazi ezamabhinqa. uJesu wathi mina ngisinkwa ngiza nesivumelwano esisha. Now siyathandaza akubona kwethu ukuthi labayeni abangakholwa basindiswa nini. Sihlushwa izinto eziningi ningomata singomata sibelonga kwi-group kaMatha yokuhlushwa ukuthi mina yami ingane fanele ngabe seyisindisiwe ngikhipha 10. Sifana nalo wamuntu oyeya kuJesu ethi ngingcono mina kunalo ngifasta kangaka ngikhipha 10. uNkulunkulu akanankinga noma ngangazikhipha akumenza angayenzi into azoyenza.
uNkulunkulu akehluleki uhlulwa into eyodwa ukwahluleka uNkulunkulu akehluleki kodwa khona into emehlulayo ukwahluleka Lisukuhlupheka ngokuthi lo mfana wakho odla ama drugs alale ngawo avuke ngawo usindiswa nini kholwa ukuthi uthezini bakhe ingalo kaJehova ayifinyezwanga ukuba ingasindise baseme ngezinyawo uyenkosi ephakemeyo mongeni uJesu engwele my brother woza la mfowethu sondela la Jesus. sondela la mfowethu your speech ukukhuluma kwakhe azwakala ukuthi uthini akukho kude ngegama lika Jesu umntwana kaNkulunkulu lo uzomenzela uzofakaza simuze simangale ngoba kukho kumehlulayo sanibonani kuzokwenzeka kuzokwenzeka Jesus. lo prophet uzokhuluma Hallelujah. ngegama lika Jesu waseNazaretha ngegama lika Jesu waseNazaretha otokhala bashika uyabasika yakha methekhala bashika uyendelekesha sakakhala ratakabaishita yakorobosha metekoshoshokholobosha yikakakabasha mutukola yabayaka shakara yakondoroboyinda matikakakakakaka utimakederaka uyendelebashaka yoko modoroboyendelebashakara basika cela ibandla lelula izandla lithi Hallelujah. Hallelujah! Jesus! Nkosi Jesu siyabonga. Uthe izimungulu ziyakhuluma egameni lakho. Wathi abangaboni bayabona. Jesus. Wathi abangezwa bayezwa izwi. Hambani mtsheni uJohane ukuthi izimungulu ziyakhuluma. Izithuli ziyezwa. Abangaboni impumputhe ziyabona. Kuyenzeka! Ngokukholwa uzokhuluma umfowethu. Jesus. Hayi ngokuthanda kwethu. Ngokuthanda kwakhe. Uyakholwa mfowethu. Uyakholwa. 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 Jesus. Uyakholwa. uNkulunkulu uzokukhulumisa. Kholwa. Kholwa. Baba egameni lenkosi uJesu. WaseNazaretha. Olimi lakhe. Imithambo yolimi lakhe. Amanerves onke. Ngegama
ngegama likaJesu waseNazaretha, ibandla limike inyawo, siyavumela ngokuphulukiswa ngempiliso ngokukhululwa kolimi likamfowethu akwazi ukusho into ayithandayo. Sibonga singabonanga Nkosi, uyamenzela ngegama likaJesu waseNazaretha. Hamba ubuyele emuva ukholwe. Ngizothandaza nabazalwane. Cela mfowethu uthi ungehlisela nje kancane kancane. Ngizothandaza nabazalwane, umoya engcwele ungitshenile. Kudala bethandaza. There is no breakthrough. Abanye bahleli nje nama qualifications abo, umsebenzi awuvele. Kuthiwa namhlanje, not tomorrow. Jesus. Abanye banamabhizinisi awayi phambili. Namhlanje. Abanye aqhubekeka baphumelele ezifundweni zabo. Today is today. Jesus. Cela bonke labeka imbabala beze la. Sizobathandazela free of charge. Bonke labazalwane. Abanye imindeni yabo yaphithizela. Kuyaliwa. Sondelana. Kuyaliwa. Ungamangala ukuthi kungani umoya engcwele angalihambeli ibandla kanti abazalwane bayagula spiritual. Abanye bathakathana bodwa bephakathi ebandleni. Eminye imindeni ayikhulumisana. Ingxabano namhlanje uthi uNkulunkulu ifikile ibreakthrough. Sondelana la ngaphambili, sondelana, lalelana. Call one. Uthi uNkulunkulu namhlanje impendulo ikhona. Impendulo yaminyaka. Hallelujah. Urabashika karabaka. Tikarabaya narabashaka. Uyakashaka nakarabashika. Utikarabashaka nabayashika. Ushikarabashaka tikarabashika. Shikarabashaka. Urabayanda kashaka kaka. Uyakashaka keshakarabaka. Undarabasiya. Yakarabanda. Mekashaka. Utikakaka shirabaka. Udirekashaka. Iziqalekiso zokhokho azikwazi ukuwela kuwe, sawusindisiwe. Akho mthakatho ozovala izinto zakho. Wena owasemazulwini namhlanje ziyaqaqeka izinto zakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Asizanga koqamba amanga. Awusiyo umuntu ukubuqamba amanga. Mawamkade ukhala uhlushwa abantwana. Ngisho makhelwane behleka bethi uyasibangela umsindo uthi usindisiwe. Yini izinto kwakhe zingalungi. Uthi uNkulunkulu angikutshene ukuthi inyembezi zakho uzizwile. Ingakho ethe ngale phasiki bakhona. Baba kudala uhlupheka uxakeka. Ngizobenza nje ngabantwana bami abangihlazisayo befika nezinto ngibizele emaqaleni. Uthi uNkulunkulu namhlanje impendulo ikhona. Phakamisani izandla nganza kwethu. Niziphakamise ngokukholwa. Abangaqashwanga bazoqashwa manje. Noma ngabe bawuguliswa yesiphi isifo, ngithi namhlanje hayi kusasa. uJesu namhlanje masimkhumbula, sikhumbula ukuthi wathembisa ukuthi ezifoni zethu siyaphila. Nawe kuzoba njalo ngegama likaJesu.
ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama, ngegama. Noma bayakuthatha namhlanje ngirivesa izinto zabathakathi ngegama likaJesu. Noma bakuphehlela amanzi amnyama, bakuthanda bahamba bayophalazela esidulini babiza igama lakho, siyakhansela konke ngegama, ngegama likaJesu waseNazaretha. Glory to Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Asiboye into zabantwana bakho. uNkulunkulu wasemandulo, uNkulunkulu ongcwele, ungazibulali. uNkulunkulu uyakubona ukuthwala kwakho. Abanye baba banezifo ngenxa yokuthwala enhlizweni, bayasindwa emoyeni. Namhlanje yathula imithwalo. Kholwa, sengiyathandaza. Kholwa Baba ongcwele, egameni lenkosi uJesu, naba abantwana bakho beze ngaphambili ngenxa yezidingo ezinhlobonhlobo. Abanye izinto zabo zivalekile, namhlanje ziyabuyiswa ngegama likaJesu waseNazaretha. Abanamakhaya axokozelayo kudale ukuthula manje. Abangayithola imisebenzi bazoqashwa manje. Abahleli nama-CV abo yavuleka iminyango. Abahlushwa abantwana bedla izidakamizwa yavuleka iminyango. Yevangeli liyashunyekela, bayasindiswa manje. Baba bazolandwa bedansa ethaveni ngegama likaJesu waseNazaretha. Kuyenzeka, kuyenzeka. Akayena umuntu ukubaqamba amanga, akayena umuntu ukubaqamba amanga. Okwakho kholwa ukuthi kuzokwenzeka. Ngicela abanye babuyele emuva, kusale laba abanokugula emzimbeni. Makungenzeka khona abalapha etulweni abathola i-report ethi ayisekho into ezokwenzeka, sala la wena, ngoba kufanele sivumelane. Uthe uJesu uma sivumelana ngodaba ezulwini kuyenzeka. Ithi nje kancane nithi asikwazi ukudlala uSathane, asethusa sinoNkulunkulu ongaka. All right, ngicela ubambo seduze kwakho, wena olapho ongekho la. Sizothi labazalwane siyavumelana, singena now kwi-prayer of agreement. Lalelani bazalwane, ibandla linikezwe ongaphezulu kwama-specialist. uJesu ibandla linikeze igunya lokuthi likuphuze ukugula. Ukugula kuyezwa, kuneyindlebe. La ngikhansela ama-operations ngegama likaJesu. Angingedwa, siyibandla nje wasihlanganisa izandla, siyavumela singena kwi-prayer of agreement ukukhansela ama-operations. Siyawakhansela. Akukho umuntu oyetiyetha la ngegama likaJesu. Siyavumelana ngalokho, asikungabazi ukuthi siyakhansela. So bezobefakaza one day. Futhi njengoba ngikhuluma nje, njengoba ngiprofetha, uNkulunkulu usemsebenzini uyaba-operator. Owa-operate u-Adam, i-operation yokuqala yenzeka ku-Adam. Ayengekho ama-doctors, ayengekho ama-nurses, ayengekho ama-laboratory, kodwa uNkulunkulu wayenza i-operation successful. Same God, same God. Oh Jesus. Uyaba-operator manje. Sure. Qala kulo mama, Eh. qala kulo mama uze kulo thathe wethu, nakuloya, nakulowa, nakuloya,
bathinte Nkosi naloya naloya nalowa nalo bathinte baba nalowa naloya nalo naloya nalo naloya nalo naloya nalo naloya bathinte Jesu naloya naloya nalowa bathinte Nkosi ngegama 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 lenkosi uJesu. Jesus. Healing, healing, ukuphulukisa Nkosi. Baba, namhlanje angithinti noyedwa, angibeki nasinye isandla phezukwabo, Jesu. kodwa khona isandla, Hey. khona isandla phezu kwemakhanda abo, khona isandla sake sabonakala eBhabhiloni, sibhala odongeni umbhalo mene mene tekele rufasin athi Isaya inkalo yakho ayifinyezwanga Jehova ukuba ingasindisi. Baba, ngicela ubabeke wena izandla. Angithandi nokuthi udumo luze kimi. Babeke Nkosi. Nina endla ngaphambili. Khona isandla enizosizwa ayisami. Kholwa. Kholwa. Nazoke. Vula inhliziyo. Nkosi uyabazi. Awu Nkosi yami uyabazi. Uyazazi izinto zeminyaka namhlanje iyavalwa ifile. Ngegama lika Jesu. Siyabathinta isandla esingabonwa ngamehlo. Sithinta lo mama. Ngibona isandla. Sithinta lo waya. Waphila lo. Waphila nalowa. Nasi sithinta lo waya. Waphila. Samthinta nalowa. Jesus. Yahamba into emgulisayo. Samthinta nalo dadewethu. Yes. Wayithola impiliso. Baba siyakholwa. Samthinta nalo mama. Sathinta nalo dadewethu. Samthinta nalo mama. Sathinta loya. Sathinta lo mama. Sathinta lo dade. Nasi isandla sithinta lapha. Nasi sihlala phezu kwaloya baba. Sibekwa phezu kwakhe. Sasikulo mfowethu siyamthinta. Sathinta nalo. Sathinta naloya. Ngibona umlilo phezu kwamakhanda abo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Awunayo injabuliso. Awunayo inkohliso. Uyasiza. Uthando. Ngeqiniso. Sinomhlobo onguJesu. Sinomhlobo onguJesu. Cela ibandla liphakamisa izandla manje. Akekho ozobathinta. Hayi. Ningixolele befundisi bami akushiwo ngo namhlanje uthi asibathinte. Khona isandla sibathintile. Khona imiracle ezokwenzeka la. Abanye bazoqaqeka imgogodlo, abanye kuzokhanseleka ama-cancer, abanye kuzohamba izinto ama-arthritis azohamba, bazophuma la be-fresh, bazobe begijima ogogo ngale kokuthi bebekwe izandla ngoba khona isandla esenza umsebenzi. Ngicela ibandla manje liphakamisa izandla libonge. Nabo la ngaphambili bangabe basacela. No one must ask. Let us give God all the praise. Sibonge bayethe wena nona simhlophe
njengoboya bemvu bayethe wanobuso bakhe bheke bayethe wanagqoba ingubo emhlophe ekhawula siyaweni bayethe wena izinyawo zakho zifana nethusi elidlule emlilweni bayethe wena zibophe ngaphandle legolide ukhwala uyakhazimula uyaphila bayethe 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 Jesu bayethe ngonyama yomndeni kaJuda bayethe mafohla kufohla bayethe mafuna kuvaliwe bayethe ngikhona bayethe ndoda yempe efohlayo uyaduma njengamanzi awu siyabonga baba sewenzile umsebenzi thank you God bless you. Hambani ngokukholwa. Hayi ngemizwa. Awulungile uNkulunkulu waza mphathi ohlelo. Sinolizwi laThixo. After today, my life will never be the same again. After today, my life will never be the same again. After today, we'll never be the same again. Oh, hallelujah.